game phelile. I-game iphelile. Orlando Pirates siyibonile ade idlala neMamelodi Sundowns. Game phelile, phele ngo-4-1. Ngizo-addressa namhlanje situation at hand. Mamelodi Sundowns ina 42 points. Orlando Pirates go 9 points. Mas Orlando Pirates ibe nabani na 33 points. Kuthi number 3 ngiyambona ube na 29 points. I'm here to address ukuthi i-league isiphelile. I-league isiphelile. Namhlanje iMamelodi Sundowns iwinile i-league. Namhlanje iMamelodi Sundowns iwinile i-league against Orlando Pirates. But ke akungakutsheli lo ukuthi Orlando Pirates kuyiphelele kule season cha. Maningi ama compensations Orlando Pirates asahlile. Orlando Pirates engenzeki iwawin. Yebo amabombo right now Orlando Pirates wabhekise phi na? Wabhekise le Africa. But before siye Africa asike sibheke ukuthi kahle kahle iziphi inkinga ezenze Orlando Pirates ilose i-league. Ilose futhi kwile game adidlala namhlanje because this was one of the most important games adecide ukuthi i-league yapi. Yes abantu bangasho ukuthi 9 points ama games ayi3 leyo. Yebo ama games awu3 lawo but you cannot guarantee ukuthi iMamelodi Sundowns ingawaluza lawo ma games ingaluza 3 games. You cannot guarantee that. Yebo awukwazi nje ngempela ukuguarantee lokho. So ngizokubreak it down ukuthi izinto ezenze iOrlando Pirates idliwe namhlanje. Yabo I'll break down the approach. Indlela si-approach ngakhona le game le. Yabo ngingayishaya ivideo indlela si-approach ngakhona le game le. You cannot start uMakhehleni Makhawula noDlamini coach. Usuyidlela yakhulu iMamelodi Sundowns. You know iMamelodi Sundowns is swinging njani. You cannot risk playing uDlamini in a big game like this. You played uDlamini ku-Champions League and you saw ukuthi uDlamini akwazi ukuyiqala igame as umdlali ozosizana benoMakhehleni Makhawula and sakhawatheka kakhulu sidlala kanjalo. So wayamqalisa uDlamini. Umqalisa uDlamini. Lokho kuyakutshela impela ukuthi Orlando Pirates iya short. And I see many fans saying Orlando Pirates ishawe iSundowns ha. Bengekho umbatho, bengekho usesana, bebengekho abadlali abajolo ukudlala for Orlando Pirates. So you cannot say ukuthi shayiwe. Bebengekho abadlali abajolo ukudlala vele but ke asikwazi ukuba nama excuses akanjalo. Yabo asikwazi ukuba nama excuses akanjalo. Another thing esenze ukuthi i-league siyiluze namhlanje the squad rotation. Squad rotation ucoach bomele implement i-squad rotation. Unomdlalo njengoRaseboja. Unomdlalo njengoRaseboja. Ukulimala kwaMbatha doesn't mean ukuthi abanye abadlali ngeke bakwazi ukudlala. You cannot play uDlamini vele ujolo ukudlala. But why not put umdlali or designated for that position onjengobani Raseboja. Raseboja is designated. He is designated to play in that position. He didn't play today. I don't know. Maybe there are some politics in the club. Another thing that made Orlando Pirates lose today is the thing of not resolving into Kasaling. Not resolving into Kasaling. Sayasonke situation yasaling. Ayikaka resolve right now. Why? Asas. We all don't know what is going on. Indlu iyasha. Siyafa right now. Siyafa. Sifela izimpi esingahlangane kuzona. As fans, we want to see our players playing. But we cannot watch sibuka kufa. And kumele sithule support team sihambe sothenga ama tickets sibukele i-team ingaperform kahle. Yabona namhlanje uXoki sadedela bani umthetho. Sadedela umthetho asalanda uXoki. uXoki usathanda kubuya ku-injury. We cannot rely on uXoki. Umthetho wayekade ngizothini wayekade ebuyile kwi-rehab esi-right uXoki. Sa decide ukwenzani ukumhambisa odlala kuMaZulu. KuMaZulu ushaya ama-man of the match performances. Akekho kuthina. Yabo thina sodlalisa abanye abadlala baslow move. uXoki namhlanje was very poor. But you cannot blame the guy. Yabo you cannot blame the guy. We must blame management ngale poor performance esiyibonile namhlanje. The poor performance that we displayed today, we must blame management. We cannot blame the players. We cannot blame the coach. We cannot blame the coach. Why didn't the management try and find abadlali abasha January transfer window? Why singazamanga ukuthenga abadlali January transfer window? Ezinye nje izinto lezo umuntu uyibheke ngempela. Yebo you cannot expect igoli uzofaka uNdlondlo noKimvuidi. Come on man. Come on. But ke league iphelile bafethu. I-league ihambile. Amabombo manje siwabhekisa ku-Champions League.
iyoshawa i-draw ye-Champions League I think inini i-draw ngomhla ka-2021 lapho draw ye-Champions League iyoshawa umhla 2021 and ingenzeka sihlangane naye Mamelodi Sundowns and i-Sundowns ihlangane nathi 2021 la ihlangane nathi kuma quarter finals lokho ngasibulala kakhulu ischeme sethu mesisabheda kanje yebo so njengoba ngisho ziningi izinto ezibhedayo emele ishintshwe abantu abaningi abangithathanga serious when I was saying uSaleng ngiyamdinga and many people were saying wow udinga uSaleng is not bigger than the team. Yes, he's not bigger than the team, but if we look at it like this uSaleng ayekho bigger than the team but uyakwazi ukwenza izinto zenzeke in big games. Nina nashiso yilo ngoba i-team yayenza kahle. Nasho lo ngoba i-team yayenza kahle ngalesa sikhathi. Yebo saswina yes siyawina unkodwa udlala kamnandi. But ngisasho namanje ziyafika insuku la sitestwa khona. Adlali phana ama-team amancane. Le Sundowns is not a small team. Sundowns bayazi badlalelana. Yebo. So udinga abantu vele abayazi i-pressure ye-game enkulu. Abadlali abanjengoSaleng mfethu sikaningi uyaperforma kwi-dub, uyaperforma against i-Sundowns, uyaperforma even e-Africa. Saleng uyakunikeza leyo nto leyo. A well experienced player. But ke akekho kwi-management. Abakuboni kodwa i-management ayixaki. Abadlali abanjengo-team, we need those players. Abadlali asebeyijwayele lento, abadlali abayaziyo. Yebo, asazi ngokubona kwakho ngabe i-league isiphelile for Orlando Pirates noma sisangakwazi ukuyifica i-Sundowns. Awungitshele nje lapha kuma comments yebo, ungitshele nje ukuthi sisengakwazi ukuyifica i-Sundowns noma i-league isisibalekele. Kodwa mina ngifuna ukuvuma bafethu. Angifuni nje ngempela ukuvuma. Yabona igame namhlanje thina i-Sundowns ngokusho kwami isibulale ngama mistakes esiwenzile. There were many mistakes Orlando Pirates wenzile kule game le. Yebo, Sundowns I wouldn't say idlale kamnandi Sundowns. Ngithola ibhola yenzeni ishaya counter attack and in counter attack they know vele sinama defenders are slow. Our defenders were very slow. They knew Van Rooyen uyahamba uyaphambili Van Rooyen. Yebo, everything nje ibe mess namhlanje. Kuningi Orlando Pirates kumele kulungise. Yabona nje iBaroka nje wasodlana eBaroka le weekend elandelayo. iBaroka kumele ithandaze ngempela because iBaroka kuyodlala iMob Justice lapha. I'm sorry to say this Baroka. If there are any Baroka fans here, iMob Justice football yo unleashwa ngeweekend ezayo and ngeke kube mnandi. But ke ungangitshela ama comments ungitshela ukuthi ngabe ileague isihambile ku-Orlando Pirates noma senayo chance ukuthi siyiwine le league le. Yabo. Ngiyabonga uVane Sports lo ungakhohlwa usubscribe ufollow lapha uVane Sports.